Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Makhumalo Mseleku special dinner date. Yishilo ukuthi yonto engikhohliwe ku season 2. Ekamacele ke guys ngiyaxolisa uShowmax wenze iphutha and angazi ukuthi abalungisa ngani. Ku season 2 mayiqala iyophela ubaba Mseleku ukhiphe amakhosikazi ngeensuku ezahlukene bonke ubenzela ubusuku obuspecial. Manje le episode ka Masawo la ubaba Mseleku esichazela khona ngonkosikazi wakhe ongasekho emhlabeni iphindeke kawu2 ku Showmax and la ngithola khona Uthando Nesthembu njengoba nje nginenzela ama episodes kanje ngithola lapha ku Showmax. So le yamacele iyona engekho ku season 2, le episode ene dinner date enomacele, le episode la ubaba Mseleku ecela ukuthi benze umshado ube usuku olulodwa bexoxa ayikho ukuthi ngiyayazi ngoba ngiyayazi ngayibuka ngidlula manje mase ngiyifuna la ku Showmax yona ayikho ngoba le yamaSaul iphindeke kawu2. Le yamaSaul episode 2 iphinde ibe episode 3 uyokubona lokho mawubheka ku Showmax. Asikhulumeki ngablana Makhumalo nobaba Mseleku babo babili kumnandi umkhiphile ke ngikhohliwe igama lele owithizo cha yebo igama into English yangiluma nezwe sengihlule ukuthi restaurant ayangilumi English manje ngiyadlala uR bayangihlula mase uthi uMseleku ngithatha leli thuba ngoba ngifisa ukuthi ngikwazi ukubonga nokukhuluma noMakhumalo uyachaza ke la bengena kule ndawo nje enhle setup yakhona inhle kukhanya namakhandlela kuvunguza umoya wothando. Uthi ke uMakhumalo uMseleku mayimtshela ukuthi uyamkhipha vele into ayijwayele kodwa uma esethi ugqoke kahle ube curious ukuthi hayibo baba kwenzakalani wasuthi ngiswenke ube muhle kanti ke kuzoba i-special night. Bese babona ke bahleli bobabili uthi kuMakhumalo mayihleli noMseleku baxoxa nje noma ngayini abakhulumi ngezinto eziserious ubehleka. Athi ke uMseleku kuMakhumalo njengoba usebenza kanzima futhi uyabonga ngoba usebenzela amanye amakhosikazi usho njalo ekuqaleni. Waseke wajika manje wasethi ke awusebenzeli amakhosikazi kuphela kodwa usebenzela mina. Angithi nikuyakhumbula mawuqala useason 1 sitsheliwe ukuthi uMacele noMakhumalo basebenza ndawonye lapha ya emidlalo. Shuthi ku season 2 bese uMacele esephumile kodwa bengakachazi la usuphela ngoba la eyokusebenzela amakhosikazi sekuMakhumalo kuphela ngoba uyena osakhona kwe-family business. Uma ke sethi uMseleku usebenzela mina ukuthi nabo ngoba bezuza kungenzeka enhlizweni kufike ngokuthi usebenzela bona. Ngithi nezwe ukuthi kule emidlalo okuphathelene nezimali i-bookkeeping yenziwa uMakhumalo mase kuthi okuphathelene nokuhlela kwemicimbi oyaya organize uMacele ngalesa sikhathi. So konke ke lokho ukuthi ukwenza nje imali ibonakale nephumayo ukuthi iphuma yapi wenziwa uMakhumalo. So ngiyenzeka mhlawumbe ngesinye isikhathi bethi ngisebenzela labo mama laba ababuye beyikhulumela into abayithandayo besho lokho kubaba Mseleku. Wasesho ukuthi wathi uMakhumalo masubeya kanjalo ukuthi ngisebenzela wena uyibeka kahle uqashwe ke kwi-family business. Egcineni ke bese beyihlekela kwayifikela ukudla ubaba Mseleku athi lokudla uyaqala ukubona imbali edliwayo bahleka lokho. Ubaba Mseleku asukume efuna ukukhisa uMakhumalo kanti uMakhumalo ufuna ukugcoba umlomo wasethi uMseleku ngeke awuthinteke uma sewufake lipstick kanjani ngoba phela kumayeni kwi-dinner date wahamba wayolala kamayeni kuMangwabe wahamba wayolala kaMangwabe kusho ukuthi nakuMakhumalo kwi-dinner date ubeyolala
kaMakhumalo. So noma ngabe usala i-lipstick vele eyendlini kaMakhumalo asikho-ke lapho, sekuyimuntu oqinile. Uthi-ke ubaba Mseleku uqhubeke usebenze kanzima, usebenzele isizwe sakaMseleku. No, bebahle, beku-nice, yonke into beyi-right. Kodwa mina ngino-but guys, ingoba lento le ngiyithola njalo. Yazi uMakhumalo akanokhe off nobaba Mseleku. Ubaba Mseleku noMakhumalo ababe yibona like ukubona, uyabo lokho ukuthi umuntu uma umthola nje ehlalele ekhaya, ngithi ukubona ukuthi umuntu uswenkile, uthi hawu kanti uma uswenkile uyicupha nje, uma uyihlalele ekhaya nje u-relaxed. Bebe njalo sibone nje. Ngoba uyakwazi ngapha ukuthi ngiyaxolisa ukuthi ngiyaqhathanisa, kodwa ngenzela ukuthi nigqamele lento engishoyo. Uyakwazi ngithi uMakhumalo noMangwabe babe ne-period la beba khona abangani besama-girlfriend. So ijeni yabo icishe ifane kancane, basuka kude bonke. And uMangwabe umtshelile lokho ukuthi hey mbemu, seyimide iminyaka, ngaleso sikhathi bekusa over 10 years kulo season 2 ofanayo. Hawu, abasancokoli ukuthi side isikhathi, ivele igxile emsebenzini. Manje mina ngifuna ngithanda leya ndawo leya yokuthi Uthando Nesthembu. Manje mase kufika kuMakhumalo, buka nje egcineni uthi uqhubeke usebenzele isizwe sakaMseleku. Yes, unkosikazi kaMseleku, ngiyakunderstanda lokho, and uyasebenza vele kwi-family business nezinye izinto futhi azenzayo ukuphakamisa igama. Kodwa yazi ngihalela ngathi nje bengavele bekitazaneke, kube nje into like ngayisho kanjani lento, angazi ukwenza i-example yalento engiyichazayo, kodwa yiyo leyo. Ngoba every time Uthando Nesthembu makunoMakhumalo nobaba Mseleku uphose kumsebenzi, like okay, ningama-business partners. Unkosikazi nomyeni-ke sicokuma unkosikazi nomyeni ehlele ekhaya beyipholele, kuwunkosikazi nje nomyeni, uyabona. Hayi bayasincisha leyo nto shame guys, noma yimi onenkani ongayiboni. Hayibo, uqhubeke usebenzele isizwe sakaMseleku. Yes, uthe uqale ngakho ukuthi uyabonga kakhulu for umsebenzi awenzayo onzima. Hawu, akasasho nje ukuthi usuku lana lobu busuku-ke lobu luzophela kuzodumiza, uyabo nje like angiyazi nami into engichazayo, kodwa yiyo yona leyo nje ukuthi hawu unkosikazi wami siyayidlalela, yabo nje. Hayi umsebenzi, yabo nje. Ngeke ngicabange lento sesiyaphuma lapho uMakhumalo noMseleku. Ngifuna ukunichazela lento engiyishoyo noma ingahlobene kakhulu, like ukushada mhlampe nommeli sizothatha onke amacala lawa nezinto ezenzeka lapha enkantolo ezoyifunza unkosikazi, singasabi na break. Hayi, nothisha mhlawumbe ngoba phela nothisha nabo babuya nomsebenzi wesikole wey'ngane beze nawo la. Ngiyazi ukuthi kuyaxoxwa vele ngezinto ezenzeka emsebenzini, kodwa kukhona nje lokuthi ayibo isikhathi sethu. Angithi-ke manje yoba sibuka Uthando Nesthembu, sibuka Uthando Nesthembu. Laphaya uthando mayezothi hawu sekuna over 10 years mbhemu sisuka laphaya, kodwa izinto zangalunga ngejeni yothando. Manje emsebenzini siyaphuma. Hayi uMakhumalo akanokhe off nobaba Mseleku. Hayi akakhiphe uMakhumalo emsebenzini ekhulume naye njengonkosikazi wakhe, beyidlalele beyixoxele zonke ezinye izinto. Hayi njalo umsebenzi. Uke emxoxele nje noma acele izinto ey'bhedayo lezi zokudlala behleke, noma ngabe kuyemtshela izinto ezingathishu behleke. Lokho kusibe nje ekhuluma izinto ezingathishu noMakhumalo behleke. Uthi uMakhumalo, we don't dwell on serious topics. Kodwa manje lapho usekhulume ngomsebenzi kwi-dinner date, akasasho ukuthi ayibo nale weather-ke kulo busuku bese kumnandi kangaka, yabo nje leyo nto. Hhayi phela ukuthi izijule. Hayi mina ngiyithandi manje lento, ngoba ngiyibona njalo uma ngibona uMakhumalo noMseleku ukuthi hayibo cha kuphunywa emsebenzini.
hhayi akamkhiphe emsebenzini. Angithi episode 10 kuze kuxatshane yindaba yawo umsebenzi ukuthi yonke into ayicelayo kuMakhumalo ukumthuma, ucela kuyena uyakwenza. noMakhumalo uthi mina ngifela ukuthi vele zonke izinto ayishoyo ngiyazenza ngaphandle kokumquestion. Uyamsaba yini? Angisho ukuhlonipha, kunomehluko ukuhlonipha nokusaba. Inhlonipho ngiyayazi, inhlonipho ilento le nami engihlezi ngiyitshela everyday ukuthi ya mhlampe ngingaba namaphutha ngiyathela abantu ikhona, kodwa angifisi kube khona umuntu ethi cha ayihloniphi leya ntombazane. Yileyo-ke inhlonipho, ngoba angifisi ukuthi mhlampe kube khona into engifisa ukuyikhuluma ngoba ngicabanga ukuthi ibalulekile, ngibeka nokuthi ngizizwa kanjani leyo nto. Mase ngithi ngiyayikhuluma ngisaba ukuyikhuluma, ukusaba-ke lokho. But ukuhlonipha ukuthi leyo nto ngizokwazi ukuyisho kodwa izwakale kahle, kungabi sengathi ukuyikhuluma kwami sengiyadelela. Uya-understand? Hhayi-ke guys, ngiyabonga isaphothi eningipha yona, ngiyabonga, angiqedi. Bye.